Worship God through psalms, ngamahubo. We need to worship God through hymns. We need to worship God through spiritual songs. Praise the Lord. Amen. So la ekuhlabeleleni there are spiritual songs. So as you grow in the ministry of worship, you must learn how to worship God in all these dimensions. Alibongwe igama leNkosi. Very important. And also we must understand ukuthi ingoma yenza izinto eziningi ezingenziwe intshumayelo ne-teaching. Ngengoma you evangelize. Kusho ukuthi ngengoma we can win souls because there are evangelistic songs. Yebo ke nawe ongakakholwa uyabizelwa enhlanhleni yomusa ongaka se Banelemo yomusa lo. Shalom ngoma evangelistic that is meant to win soul. Uyihlabelele noma bephethe ibhodlela lakho lokho alibeke phansi. Alibonga igama leNkosi. Ya, noma ephethe isavana ayibeke phansi. Usho ingoma egwaza inhliziyo. So ngengoma we evangelize, we can win souls. And ngengoma we pray. Yes. Bezwakala abathandekayo? Hallelujah. We pray ngengoma. Jesus. We are singing. We are Africa. Africa to God. We are singing. We are singing. Africa. Siyathandaza. Ngengoma siyathandaza. Bezwakala abathandekayo? And ngengoma we worship God directly. Yezwakala abathandekayo? There are songs that are meant to minister direct to God. So all I'm trying to say, ingoma yenza izinto eziningi, and there are songs also that are directed to people, not to God, but straight to people. Yezwakala abathandekayo? That are meant to address izimo ezithile abantu abahlangabezana nazo, but bringing God ngengoma kubantu. So you can introduce God to people through a song. Amen. That is why if you are a worshiper, you must be prayerful. Jesus. Your song must not be void of power. Hallelujah. Hallelujah. When you worship God, you must make it a point that you release God. Hallelujah. Release God ngengoma. Bengathi uNkulunkulu abantu bazombamba ngezandla. Abe tangible. Yezwa? Umuntu ohleli phansi ephethwe yicancer, icancer. Uqhubile i-HIV and AIDS ishe. Ngengoma. So ukube abantu ke abahlabelelayo, they know how powerful Hallelujah. a song of worship is. So God is looking for those worshippers who will worship him in spirit and in truth. uNkulunkulu. uNkulunkulu umlethe ebantwini ngoba uhlala naye. Awukwazi ukuletha uNkulunkulu ongahlali, because worship is a response. You are responding kulento oyibona. Uma bethi, "You are holy," it's because they saw him being holy. Bamtshela, bambone yikho. So whenever you worship, it is a response. So fanele ukuthi ke uma uNkulunkulu emnikeze ingoma in the church, ube ngumuntu o-prophetic. Ezwakala? Ube umuntu o-prophetic, ube ngumuntu futhi ongekho allergic ekuthandazeni. It's high time ukuthi in the house of God we raise worshippers who do not entertain, who do not perform. But these people must be people of altars. Kube ngabantu abahlala e-altar. Leyo nto izokwenza ukuthi ke when you worship here, le ndawo ingabi i-stage, because a stage iyaperform. Once you stand here, le ndawo iba yi-altar. Kwi-altar siyaministerisha, kodwa e-stage siyaperform. E-stage siyaperforma, kwi-altar we minister. And i-altar is a meeting point where God meet his people. Sihlangana altar, ila kuhlangana khona okubonwayo nokungabonwa. Hlangana uNkulunkulu ongabonwa nabantu ababonakala. I-altar is where we meet. Ingawo namashumayela sithi senze i-altar call, sibizela abantu e-altar to meet with God. Kezwakala, bathandekayo? It's a meeting place. So uma usho ingoma, fanele uyisho use-altar. Abantu bengezwa enye into, bezwe uNkulunkulu. uNkulunkulu dwells in the altar. The altar also is a platform that authorized heavenly entities ukuthi abasezulwini bangehla. Abakwazi ukwehla bengazange babuildelwe i-altar. It's a meeting place. Glory to Jesus. Yes, it's a landing trip. Njengokubona lapha e-airport, there is a landing trip la i-flight yehlela khona. So i-altar is a landing trip la uThixo ehlela khona. So siyabonga uNkulunkulu. We want to encourage kubo bonke abantu uNkulunkulu abanikeze a ministry of music in the house. Time for entertaining is over. It's over. It's time to minister. Yezwakala, abantu abasha? Uma nje uthola ithuba, usho isitanza esi-1, kunyakaza uNkulunkulu, ngoba awumchance. Ingoma enempefumulelo. Ingakho, bantu abasha, before God can use us, we must be free from any spiritual bondage, be free and become ready to be used by God. Ikhona, bathandekayo? Live a life that is sin free. Ungenzi into kaThixo athi uSathane, "Qeda, ngilindile emnyango," ngenxa yokuthi uhamba nesono esithandelayo. Sono esithandelayo kusho ukuthi isono lesimanje esesihabitual, isono usukwazi ukuthandaza naso, isono okwazi ukukhuluma naso ngeyilimi, ngoba sesihabitual. So once sin become habitual in your life, yet you are a minister in the house of God. You don't need only teaching, you need a prayer of deliverance. Ziningi izitsha ezisendlini yenkosi. Ithi iBhayibheli kodwa uma isitsha sihlanza sona leso sitsha siyoba ngesemsebenzi emihle. Sibe usizo umninindlu. Umninindlu uMoya oNgcwele. Alibonga igama kaJesu. You are going to be a vessel of honor. You see? Vessel of honor in the house. So we need young people abazothi be-operate ama-gift, ba-operate bengama-vessels of honor. Whatever gift, whatever ministry uNkulunkulu akunikeze yona, it is not enough ukuba nesipho. You must graduate and become a vessel of honor. Uya-operate nge-gift kodwa ungeyona i-vessel of honor. Because you are lacking character. Eh? You are lacking the fear of God in your life. Gift is a gift, iyahlala emntwini, ayisuki. Uyakwazi ukuphuza nawutshwala. Uyakwazi ukujola nayo igift, ayinankinga. Ayikuyekisi ukujola igift. Gift ayikuyekisi nje ukipita, ayikuyekisi yonke lento enye, ayikuyekisi. It has no power to make you to live a life that is set apart for God. So don't be Help us, oh God. deceived by a gift. Don't be deceived. I-gift iyakwazi ukukwenza ubafaka abantu ezulwini ongayi kulo wena. Fana umuntu odayisa utshwala ethaveni, badakwa abantu, badakwa, badakwa yena. Uyadayisa utshwala. Badakwa abantu baze bashayane balimazane, akadakwa basoba, uthatha imali yabo banikeze utshwala. So i-gift injalo ke. Iyakwazi ukwehlisa izulu ongayi kulo. Ingakho bawuthi asiprofethanga yini ngegama lakho, asikhiphanga namadimoni. Athi uNkulunkulu hambani benze umbambisane ninazi. Hawu, ashumayelanga yini ngegama lakho? Asiphendulanga nemphefumulo ngegama lakho. Yes, imphefumulo iyaphenduka ngegama likaJesu. Abantu bayaphila ngegama likaJesu. Kodwa elakho igama alibhalwe. Ingakho ningajabuliswa ukuthi amadimoni anithobele. Jabulisani ukuthi amagama enu alotshiwe. So as young people, we must make it a point ukuthi kule season eyingqayizivele ngalendlela la khona uNkulunkulu esebenzisa abantu noma kuthiwa usindisa izona, because isizini isho njalo. Ngibonga igama lenkosi. Yeah, usho njalo Joel. I like this verse ukuthi i-outpouring will activate abantu bathi do the works of Jesus Christ. Andibonga igama lenkosi. U2:28 ncwadi kaJoel ithi nje uma umoya ethululwa, your sons and your daughters will prophesy. Lezwa, it's very important. It's very important. So umkhuleko wakho akube ukuthi I want to become a vessel of honor. A vessel of honor. Yabona into yenzayo, once you become a vessel of honor, iba ne signature of God's approval. Amen. A finger of the Lord. You see? uNkulunkulu into yakho ayingqinele and ibe ne-impact, uthi ula ezona kodwa ibe ne-echo, ithi va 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 va, iyoshaya endaweni ongazange ufike kuzo, uzwakala ukuthi khona usisi usibanibani ohlabelelayo, awuzange ufike lapho kodwa into yakhe ne-echo. Ezwala bathandeka? Yeah. So la sifunda khona kuthiwa desire earnestly to prophesy. Alibonga igama lenkosi. Amanye athi be eager to prophesy. Praise the Lord. Can you give me 30 minutes? Can you give me 30 minutes? Yeah. Right. Leli gama lika desire lisho to burn with zeal. Unalo ilungelo lokuzilangazelela iziphiwo zikamoya. Glory to Jesus. Lisho ke leligama elithi earnest to prophesy is all about burning with zeal, to be zealous for something, to lust after, to covet, to strive after, to envy. Amen. Upursue into uyinxanelwe so strong. Glory to God. Why uNkulunkulu ethi kule ndawo ye prophetic kufana ukuthi sikulangazelele? It's because indaba yokuprofeta, it brings edification to the body of Christ. I gift le that benefit the entire church. Akufani nokukhuluma ngezilimi. Ingakho kuthiwa ke noma iBhayibheli ingakumisi lithi singakuvimbeli, kodwa lithi, "Desire earnestly to prophesy and do not forbid to speak in tongues." Actually, chapter 14, i-book of First Corinthians, indaba enkulu lapha ya i-buzzword edification. Abantu bathandeka, nikhulume kakhulu. Edification. That is the buzzword, okuyona gama, i-edification, ukwakheka noma ukwakhiwa kwebandla. Kodwa into ebezama ukuyi-introduce la uPaul, he was trying to strike a balance between a gift of tongues and prophecy. Kuyezwakala? E-encourage kakhulu indaba ye-prophecy kwi-gathering of the saints. Amen. So lana is like uyayipromota i-prophecy at the expense of other gift, of which it is not so, kodwa he was trying to make a point yokuthi ibandla uma lihlangene alifocus kakhulu kulama gift akha ibandla, ngoba uthi okhuluma ngezilimi uzakha yena, kodwa oprofetayo, he edifies the church. Ingakho ke ethi, "Desire to prophesy." Among all other gifts that are mentioned here, you must desire to prophesy, because prophecy is a gift that is building the whole body. Prophecy is a building gift. Amen. Akasho ukuthi ukukhulunywa ngelimi akuyekele. Uyafundisa nje ngazo ukuthi uma umuntu ekhuluma ngelimi lapha phakathi kwenu, engekho umuntu otolikayo, uthi lo muntu akazikhulumelena yedwa naNkulunkulu. Ngezwa, abathandekayo? Okusho ukuthi try by all means ukuthi allow the service to flow and speak to yourself and to your God. Ngezwa, abathandekayo? You can continue seated down and allow the service to continue rather than being vocal, yet these tongues are not interpreted. They don't benefit the church. Ngezwa? Kuneyilimi zokuthandaza, kuneyilimi eziletha ezi indication ye message. Ibandla ke kubalulekile ukubalazi ukuthi there are diversities of tongues. Praise the Lord. There are tongues that must be interpreted. And also there are devotional tongues. Ilimi zokuthandaza, ilimi ze-worship. There are also tongues of spiritual warfare, where you fight in the spirit with tongues. And there are tongues of angels. Uthi ku chapter 13, noma ngikhuluma ngezilimi zabantu noma ngikhuluma ngezilimi zeyingilosi, there are tongues of angels. Sometimes when we are struggle dimension where we pray using tongues of angels. Tongues of angels zenza, they activate angelic ministry. Ziyaqala irespond ingilosi ngoba sikhuluma language esingakuzwa. Siphithizele, siministerishe phakathi kwethu. Alibonge igama leNkosi. Alibonge igama likaJesu. Uyakhumbula ibandla lithandaza, bosha uPeter ku chapter 12 incwadi yeZenzo. Makhaphasona. Lithi iBhayibheli ibandla lathandaza ngesineke, likhulekela uPeter esejele. And that prayer activated i-ministry yengilosi. Ngezwakala? Kwehla ingelosi ezulwini, yehla yehlele ejele, kwavuleka iy'cabha zetilongo. NoPeter couldn't believe. He thought he was dreaming, yet it was real. He kwawohloka amaketango, kwakhanya ejele. There was a great light. Ibandla kuthandaza, angels were activated. Glory to Jesus. Hallelujah. No, bathandeka benkosini, we must believe the Bible as it is. Kunento zethe ezwini likaNkulunkulu esingakaqali ukusi-experience ngoba sizadinga ubisi lwemfundiso. We are not yet ready to mature la khona sizothola ukudla okuqinileyo. La ezwini lenkosi there are different types of doctrine. There is a milk doctrine, imfundiso eyubisi, e-good for abantu abasanda kusindiswa. Kezwa bese bakhona imfundiso yokudla okuqinile. Kezwa simanga, njengoba uhleli phansi nje, you have got your own angel seated next to you. Mawubhede yaphoxeka, mawulala umfana ungaganiwe nje yaphoxeka khona. Buka, uma uPeter ngqongqoza emnyango, uyamuzwa uRoda uthi, "Peter is knocking at the door." I-response yebandla, among other response abakhona khona, amanye aba-rough. Enye i-response yebandla, trying to resist ukuthi uPeter ungqoza emnyango, but no, maybe ingilosi yakhe. Yezwa, ibandla laqala lalikholelwa ukuthi you have got an assigned angel. Ikhona, bathandeka? Manje mhlawumbe ingilosi yakhe akusini. Kwesinye isikhathi uzothi umuntu, "Ey, yazi bengigula, ngiphuphe ufika ugqoka ukuthi nokuthi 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 ebusuku ungikhulekele, kwasangiphile sa." It was his angel. Kuyezwakala, bathandeka? Ingilosi zizikhonzi zabadla ifa lensindiso. We don't pray to them, zingama servants ethu. They are angels of healing. We have got a right and permitted by heavens ukuthi we can command angel. Yabo, ngesikhathi seCovid, njengangena ebhedlela, ibandla bathi beliwe trained, we are able to command angels of healing to enter in the hospital and minister healing to the sick. Umuntu athi bekunenesi bekufika njalo ngo-12 ugqoke ingubo ezimhlophe. It was an angel of healing commanded by the church. There are angels of protection. Unelungelo uma uphuma endlini kwakho, you command, glory to Jesus, angels of protection zik-escort ngoba wena you are a minister, ungomunye wecabinet yasezulwini. Manje iminister ihambi yodwa, ihamba ihamba iya-escortwa. Iminister ihambi yodwa, ayihambi yodwa. Makuzofika nje uminister of education, u-escortwa ziyimoto ezimnyama ishabalamba abovu. We have got angels that escort us wherever we go ngoba singabantu becabinet yangasenhle. Kezwakala, namulele ebusuku khona siphayipayizele kwi-bedroom, athi umthakathi uzama ukuphonsa umuthi ungangeni. Angels of protection. Yezona, bathandekayo? Yes, abekho abantu abakhulu njengabantu abasindisiwe emhlabeni. Umkhulu udlula uCyril Ramaphosa, ngeke enze lutho ngaphandle kwakho. Yingakho kuthiwa kuqala kukho konke kunye nabazalwane, ngiyala ukuba unxusa ukhuleke kwenzele nabasemagunyeni ngoba ngeke basurvive without your prayers. Uma abantu bami ababizwa ngegama lami, you see, kube ngathi uMoya Ngcwele uthi, hayi, cishe ngayimosha, ngathi uma abantu bami ngaphela lapho, ngoba bonke abantu abami, angibe specific, ababizwa ngegama lami bezithoba befuna ubuso bami, after ngidedele isikhonyana emhlabeni basibhubhise. Nohulumeni ongenamandla ukusi-avoida nokudila naso. But if my people who are called by my name shall humble themselves in prayer, glory to Jesus, and repent on behalf of the nation, uthi uNkulunkulu, I will hear, ngiyawuzwa ngisezulwini, xolele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Ibandla kuphethe okhiye, kuyezwakala. Siyakwazi thina ukuthi noma izulu livaliwe ukuba imvula ingani, silivule through prayers. Kuyezwakala, bathandekayo? Akekho umuntu omkhulu emhlabeni njengomuntu osindisiweyo. Kunogcobo olubaphezu kwakho oluzwa ukuthi nje you are a child of God. Unokugcotshwa kukamoya, kune-anointing nje special phezu kwakho nje onawo because you are a child of God, you see. And ukuba khona kwebandla emhlabeni, uma usitadisha nge-eschatology, i-presence yebandla on earth ivale izinto eziningi ezi-evil. Amadimoni are so strong, awakwazi uku-operate khona ibandla. Lapha manje amadimoni nje are very, very, very weak. Iy'nkuzimalanga zamadimoni zizawuvela ibandla selihluthiwe. So i-agenda kaSathane ayikwazi uku-operate ngokuphelele ibandla lisekhona. Kuyezwakala, bazalwane? Even ekhaya kwakini, uma kuwena wedwa osindisiwe, fanele wazi ukuthi uvimba into ey'ningi engabe ziyenzeka, ngoba la ekhaya umuntu uthi mayithandaza athi, "Egameni likaJesu," akusho lokho ekuyi-position ne-right yokusho. Kunomuntu la ekhaya uthandaza abiza igama likaJesu, a-release amandla. So ngamanye amagama, lo muzi noma kuthiwa uyathakathwa, bekuzoba worse ukuthakatha kwawo kuthiwa kungekho wena, ngoba i-presence yakho nje ivalele yonke imimoya engabe iba ne-access. Ama-evil gates avaliwe because of your presence. Ikhona, bazalwane? Ayikho into enkulu njengomzalwane emhlabeni. Uyayimosha lento uma uzobheda naye, uyayimosha. Abekho abantu abahlonishiwe njengabantu abathengwe igazi likaJesu. Alibonge igama leNkosi. Now we must become prophetic people. Alibonge igama leNkosi. Sibe ngabantu abathwele inhliziyo kaNkulunkulu. Kuyezwakala, bathandekayo? Yes. Now if you study the scriptures, you will notice ukuthi always when there is a prophecy, i-prophecy has got three sources. Nikhona, bathandekayo? And also threefold purpose. Three sources and threefold purpose. Are we together? Yeah. Asiqale nge-threefold purpose of prophecy. Sijwayele, sifunda every Sunday. Amen. I-purpose yokuqala ye-prophecy is edification. Number two, exhortation. Number three, comfort. I want to challenge you ukuthi you go and study onke lamagama. What does it mean, indaba ye-edification? Uzothola ukuthi singakhuluma nge-edification iyodwa kuze kuphele iviki. What does it mean, indaba ye-exhortation? Singafundisa nge-exhortation kuze kuphele iviki in the local church. And once ibandla lafundiswa ngale ngcebo yokukhonza, uzobona kuyoshintsha indlela esikhonza ngayo. I'm telling you, ngoba the more ibandla linganikezwa i-doctrine yama-gift kamoya ngendlela e-proper, is the more iziphiwo izosebenza ngendlela ene-disorder, singabenefithi lutho zibe zikhona. Ibandla lingabenefithi kwesikhathi si-operate, kodwa manje ngoba si-operate ngendlela e-rough, ngendlela ene-disorder, ngendlela engekho professional ngokukaNkulunkulu, ngoba kuthiwa try to excel concerning gift. Excellence does not come overnight. Ngeke excelwe la kungafundiswa ngakhona. Oh, Nkosi yami. Let me read for you. 1 Corinthians chapter 14 verse number 12. No excellency where abantu bengazange bafundiswe khona. Chapter 14 verse number 12. The Bible says, so ngifunda nge-Amplified. "So it is with yourselves. Since you are so eager and ambitious to possess spiritual endowments and manifestations of the Holy Spirit, concentrate on striving to excel." I guess it's striving to excel. Striving to excel. You see, uma nje kuziwa kuma gift, uthi uPaul, yedlulani ekutheni nibe ngabantu aba-zealous, aba-eager to operate ama gift. Yedlulani lokho, ku-right, but try to excel. Ngamagama, must become professionals kwi-operation yama gift. Awu bazali bami enkosini, nikhona abantu abathandekayo? Ngokwe-order yeBhayibheli, ubuyoni bethu kungabi ubuyoni obudlakadlaka, kube ubuyoni obubiblical, because God is not a God, is not the author of confusion. Ngamagama, ungayisebenzi ipho zikamoya ngendlela ene-order yeBhayibheli, they reveal the nature of Christ. Uma iBhayibheli lithi uNkulunkulu kasiye wesiphithiphithi, kusho ukuthi that is not the nature of our God. Then if iphiwe isebenza in a biblical way, they reveal the nature of God. So abantu bayambona uNkulunkulu ekukhonzeni kwethu, ngoba iziphiwo, they portray ukuthi uThixo unjani. Siyamisana, bathandekayo? Amen. We cannot excel overnight. Yezwakala? Amen. Sometimes uma isikhathi bekuthiwa sikhona kule gift of prophecy, uzobona ukuthi kufanele ukhule la kuyona, or actually onke ama gift. Kukhona istage sokuthwasa lapha ekuprofetheni. Kezwakala? IBhayibheli lithi ningaprofetha nonke abanye ngabanye, bese abanye benze njani ukuze bafunde bonke, baluleke bonke. Kodwa sibambe indaba ukuthi ukuze banjani, bafunde bonke. And abafundayo futhi ke kuyahamba ngabantu aba se staging sokuba ngamathwasa. They learn kubaprofeti abadala ukuthi how to prophesy. Yezwakala? Babukela kubona. So ngathi ngi-operate in the prophetic, I am also teaching the upcoming prophets how to prophesy. Sanibonani. Amen. What is important indaba ye-prophecy ukuthi the message, number one, must be clear. Yabona, iBhayibheli linama nencwadi ezibizwa ngokuthiwa these are book of prophets. Kusho ukuthi kwa prophet, that is why ke kwarekhodwa phansi. Kusho ukuthi the message was clear, that is why it was recorded. Book of Isaiah, Book of Hosea, those are prophetic books. Alibonga igama leNkosi. That means the message that God gave prophets of old was clear in such a way that it was recorded. So if I prophesy in the church, I'm releasing a prophetic message. Number one, fanele ngazi ukuthi what is important ukuthi ibandla lizwe what am I saying. Yezwa? Amen. Two, la eprofetheni kubalulekile ukuthi ngikwazi ukucontrola ama emotions. MaUNkulunkulu ekuhambela, he affect also your emotions. So as you grow in the prophetic, you are able also to control your emotions, ngoba ingqondo, your mind, ayisali ngaphandle as you prophesy. Ngeke, ngeke, bathandekayo, ngeke. Belingeke. Isho iBhayibheli ukuthi nidedelane, kanti siba out of mind ngasesiprofethi. Abantu aba out of mind abakwazi ukuyenza leyo nto. Hubhulayi nje, hub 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 hub. So ingqondo iyasebenza. Uzukuthatha ingqondo uyifake ephaketheni ma operator wegate. Ngoba uzokwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu we-confusion. The Bible says uma si-operate ingqondo ifanele ibe present. Ibe under the influence of the Holy Spirit. Yingakho uPaul athi we are given a spirit of a sound mind. Eh? So i-teaching yezwi kaNkulunkulu yenza ukuthi udevelop u-sound mind. Yezwakala, bathandekayo? So uyakhula ke la eprofethini. Kuyenzeka ngoba ngisho ukuthi it's not wrong ukuthi uma ngabe usaqala la eprofethini ube ngumuntu who used to cry. Kuyezwakala? Yeah, Jeremiah was a weeping prophet. But as a weeping prophet as he is, but his prophecies were written down. It was clear. Kuyezwakala. Kuyenzeka mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe noma sikuma convention, sisemakoteni. Uyaprofeta lo mzalwane, uyarasa, ugijima phezu kweyitulo ngapha, u release message. Ngapha uyarola, ngapha u release message. Yibe message, kodwa uprofeta ithwasa. Profeta ini? Profeta ithwasa. Yi message kodwa ithwasa profeta. So you learn ukuthi into ebalulekile mangiprofeta ukuthi abantu babekhi, nanokuthi uma ngiprofeta njengoba akufaneke ama, njengoba ngisho, ama emotions angi overtake. Hey, bathandeka, ke ngathi ngahlala nani inyanga yonke, ngiyezwa ukuthi uma ngiqala manje kule revival, uma ngiqala manje. So akumele overtake ngama feelings, ngama emotions overtake. Kuyezwa? Futhi akumele uma uprofeta ucabange ukuthi abantu bazoba convinced ukuthi le message ivele eNkosini ngoba ngiyakhala. Sizokuhlola noma ukhala. Sizokuhlola. Prophet ukhala uqede, sikuhlola. Oh, biblically speaking, ku wrong ukuthatha iprophecy ngazange ihlole. Kuthiwa bakwambula utho komunye, abanye bahlole. Prophecy must be judged. Yezwakala, bathandekayo? So you grow. You grow. So sike siboneke kulama meetings amakhulu where there is a blessing enkulu ekwi fellowship. Uthola abantu baba crazy. Bese siyabona ukuthi okay, indaba le kuma local church. Awekho ama invitation engiwathatha, engiwathanda njengama local churches. Hayi, kuma convention nginaya nje. Hayi, into engiyithanda njenge local church. Yezwa, ngoba lapha ku convention uyaphotsa nje 5%, uNkulunkulu uqhubeka zambule kubo as they go. You cannot build ikholo uqede kwi convention. Ikholo libuilda kwe local church. La sikhuluma khona, sixoxa indaba, singajahi indawo. Yezwakala, abathandekayo? Yabo, isikhathi sikhuluma indaba engathi kuyabhora, ngathi kuyabanda, sixoxa wona impela indaba edinga ukuthi ube nendlebe kamoya uyizwa. Yezwakala? So don't allow emotions to overtake you as you follow the promptings of the Holy Spirit. Ngezwa, bathandekayo, uprofeta, release message, prophetic utterances, but also make sure that you are not overtaken by emotions, ngoba uma overtake ngama emotions uba tempted to add nongavele enkosini, because uyanandelwa manje. That is why iBhayibheli ithi ke uma profetwa kuthiwa vivinyani konke bese nibambe sisokuhle. Kusho ukuthi singathathi yonke into kule prophet wakhe, ngoba lo mzali ubuya etho okwakhe. Singakuchithi konke, asibone ukuthi yini enhle lento eyakhe ibandla, sithathe yona, sikuyeke lokho okunye. Ibandla labadinga abantu aba-spiritual matured e-local church, aba-sound, okuthi ma-operate ama-gift ungabona ngazi ukuthi ababusiseki, bayabusiseka, but nje bakwi-level where God has graced them to discern and balethe i-order kwi-operation yama-gift ngendlela engacimi umoya, kodwa ngendlela that drive a car on the right lane. Ngiyezwa abathandekayo, uyakuxotshelwa ukuletha i-order kuma-spiritual gift. Ngalekathi ibandla liphithizela, kukhonzwa abantu, besho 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 besho, God must raise leaders that are ordained for that. Ngiyezwakala abathandekayo, abantu abakwazi ukuyi-drive, abayi-drive bayifake kwi-lane e-right, ingacimile, ivuthe njalo, ivuthe njalo, ingacimile, bayifake kwi-right lane because bane grace yokwenza lokho. We need people abane grace yokuletha i-order kwi-operation yama-gift. Ngezwa abathandekayo, abantu abangabe bekuthulisa, beku-rebuke, ungalimali, ngoba baku-rebuke bane grace yokwenza lokho. Mabethi, "Be silent," uthoba, ungalimalanga, uzonde, because they are ordained by God. Bayakwazi uku-discerna ama-crosswinds, izinto eziphazamisa i-move kaNkulunkulu endlini. Kwesikhathi uNkulunkulu uzwa ukuthi usibhekisa le, bese kuqhamuka omunye nengoma ecima yonke lento. Sekufanele abantu ke manje abasendlini yenkosi abagcotshelwe ukuletha i-order nokustopha izinto ezinama-cross currencies avela kuSathane, bazi-rebuke, bazistophe, bayivale leyo ngoma. Uke uze uma kuthiwa siyadumisa kunjani pho masihlangana, ikwenze la avela qhamuka ngengoma lo mzalwane. Yezwa ingoma engekho kule rhythm, kule mood. Ingakho abantu abango MC emabandleni, they must be worship leaders. Mayisinjalo kulele MC, fanele MC abe ne-authority ukuyivala le, angalimali futhi mayivala, qhubekele. Uyezwa abathandekayo, ngeke kwenzeke leyo nto uma ibandla ke lingafundisiwe nge-operation yama-gift nanokuthi uNkulunkulu a-raise abantu within the local church. Ngizwa abathandekayo, abane-spiritual authority, ngoba sizokhonza masizile. Ngezwa abathandekayo, sizokhonza, fanele ukukhonza kwebandla ku-affecte nomuntu asingazange simuzwe ethimula, athimule. Yezwa abathandekayo, yes, yabona ukukhonza kwebandla okuse-standardini esi-right kuyanyakazisa. Abekho abantu esikhonza nabo singabatholi kahle ukuthi banhloboni. Kuyafuzula, kuyagovuza, nikhona abathandekayo? Wonke umuntu endlini kaThixo uba nalento yokuthi, "Inkosi, nami angingasali, use me," ngoba i-standard sokukhonza siya-challenge ukuthi angabikho umuntu ongatholakala ukuthi unhloboni ekukhonzeni kwenkosi. Hey, yazi sikhonza nabantu singabaqondi kahle ukuthi banhloboni, noma wathola noma katholanga, awumboni noma uyaphambili noma emuva, nanokuthi uthinteka makwenze njani, yini emthintayo enkonzweni, kodwa laba banyakazi abanyakaziswa lutho. Ingozi leyo bazalwane. Fanele sikwazi ukunyakaza kwakho, fanele sikwazi ukunyakaza kwakho, noma ungenyakaze njengabanye, kodwa iba noma ukunyakaza, nyakaza la phezulwini. There are different kinds of angels before the throne. Ngezwa abathandekayo. Inamaphiko awu6, kukhona engenamaphiko, kodwa zonke zenza something in worshiping God. Kuthiwa inamaphiko awu6, zithatha u2 zivala amehlo. Yezwakala, ngamabili ziyandisa. Nikhona abathandekayo? Bese kuthi lezi ezingenamaphiko ziyarola. Asisho ukuthi uma sinamaphiko thina zenza something. You must have your own way ozi-expressa ngayo masukuyi-presence kaThixo. Yiba nayo indlela. Awu bazalwane, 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 yiba nayo indlela ozi-expressa ngayo in the presence of God. Glory to Jesus. Noma ungegijime njengabanye ugcwalile, kodwa kuyabonakala ukuthi nawe uyathinteka, isandla uyasizwa, ubibitheka, uhleli phansi, kwehle inyembezi. Yezwakala abathandekayo? Yes, abanye bekudazuluka, they praise on top of their voice, but you see something is bubbling inside. Glory to Jesus. Eshoyo phela nawe ukuthi uzelwe, isayini eshoyo ukuthi uzelwe ngokamoya. Ungabi isinkwa nje into ethuleyo. Kuyezwakala abathandekayo? Uzelwe nawe, uyindlalifa kanye noKristu. Nikhona abathandekayo? You are here as a new creature. Glory to Jesus. Yes, you can discern into ikamoya noma ungeke unyakaze njengabanye, but unendlela onyakaza ngakho. Uzelwe, uzelwe, uzelwe. Ikhonto ekwenza ulizwe izulu. Into ekwenza ulizwe izulu ukuthi selifikile, unyakaze la. Ungathuli nje. Kuyezwakala abathandekayo? Ungathuli nje. Thula, uthule, uthule, siyobona ukuthi uphakamisa usitopela umnikelo. Uthule, thule, ndiza ngendlela ongandiza ngayo, nyakaza. Hey, akulona isonto leli. This is a church of the living God. Glory to Jesus. This is not a denomination, this is a church. Glory to Jesus. Hallelujah. A gathering of those people who are born of God. Glory to Jesus. Abantu who worship God in spirit and in truth. Oh, no. Fanele usitshele ukuthi ubekwa yini. Emaningi kangaka amacala. Ufunani? Alona manje lokuzothula la. Yini mayile phakathi kwamatshe amhlophe uyokhonza khona? No. Ayikho into evezayo ukuthi you are born of God. Yezwa, you are born of God. Yes. Ibe khona into egcotshelweyo nje special for you. Ngeke ngeluse enye ibandla laphana esikhaweni sokuthi wasesikhaleni eZululand. Libonke igama lazo. Kunendoda yayingibusisa la. Hayi man. Yabona, ngakwenza konke, nginike inkonzo yokuthandazela amakhosi. Ay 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 ay. You see? Uzwe ukuthi lo muntu lona uthandaza with authority. Une grace to pray for the nation. Yiba nento yakho ebandleni oyigcotshelweyo. Yiba nento oyigcotshelweyo. Nikhona abathandekayo? So these threefold purpose of prophecy: edification, exhortation and comfort. So ke zonke leziphethe, nikhona abathandekayo? Ziphethe zonke, and once afundiswa kahle ebandleni, iyaqala i-gift of prophecy yenza umsebenzi wayo in the church because people are informed. And three sources of prophecy. Number one, isiprofetho singavela from the human spirit or from the mind of a man. Uyakwazi ukuprofetha into evela engqondweni. According to Ezekiel chapter 13 verse 2 to 3, uyifundele ekhaya. Okusahamba isikhathi sami, Jesu. Number two, you can prophesy from a lying spirit or evil spirit. That is Second Chronicles chapter 18 verse 21. Three, you can prophesy from the Holy Spirit. And a mixture of all three sources can also happen. Masilethe isiprofethi esiyingxubevanga. Phela lana endabeni yokuprofetha, okay, ake ngenze indlela yokugoqa. Angenze indlela yokuvala. La eprofetheni, uma ungumuntu ongekho grounded in the word of God, you can be hijacked by other spirit. Ufana umuntu othandazayo kodwa engalifundiswa. Ngoba i-prayer iya expose in the realm of the spirit. So kupossible ukuthi ube hijacked because you are exposed in the realm of the spirit. Same thing applies nabantu abaprophetic, they are exposed in the realm of the spirit. So they can easily divert or hijacked by other spirit. Uprophet imessage engaveli enkosini. Kuyezwala, bathandekayo? Evela right from the pit of hell. Ngiyisibethi enkonzweni. Kwesinye isikhathi lokhu kukwenza unaware. Kuyezwala? Because you are void of the word. The word is the light. Kuyezwakala, bathandekayo? Ayikho i-session edingwa ibandla njenge-session yokuhlaliswa phansi kanje and sinikezwe izinto eziyifa enkonzeni. Yezwakala, bathandekayo? So you can be hijacked here. Ingakho uma ulapha ya uma uzokhula la in the prophetic, kufanele ukuthi njalo uoperate uyishiye iroom yokucorrect. I might be corrected. Uyishiye, uyilimi leyo room. Ngoba ungayishiyanga uyalinyazwa correct. As a result ungakhuli. Kanti iBhayibheli alisivumeli nathi ukuthi singahloli. Saze ukuthi ubani somenzele justice between you and the Bible. No. You see? So when you operate in the prophetic, always leave the room to be corrected as you grow. Amen. Njengoba kushumayela nje, ibandla uma selikhulile line right yokuyihlola ngento engisho. Njengebandla laseBerea. Akuhlola kuphela iprofeto, even teachings and messages. Kuthiwa they gladly receive the word oPaul beshumayela, but abefika emakhaya bahlole ukuthi zinjalo yini lezi zinto ebesizizwa laphaya. Ungahlafuni hlafuna ugwinyi. Check. Especially esikhathini esiphila kusona. La umningi khona ushefu. Ushefu ugcwele yonke indawo, ko Facebook ugcwele ushefu, ko TikTok ugcwele ushefu. Ushefu olethwa ngeBhayibheli. Lento ngabantu ababizwa ngamagama amakhulu, obishop, obani bani, obani bani. Baletha ushefu. Awuletha ushefu awukholona. Uma ungayazi imfundiso ye local church, uthembele kwi social media, uzoba nenkinga. Ngoba lapha sinikeza into egenuine, eguarantee. Yezwana, bathandekayo? Eguarantee. Epolishwayo nelungiswayo mabona ukuthi iya divert iya somewhere. So in the local church, that is why uNkulunkulu istructure lesi esi local church usimisele i leadership, elders and deacon and the pastor. Kuyezwakala, bathandekayo? These people, they are ordained by God also to check the doctrine in the church. Engathula. Kuyabuhlungu. Ingakho qala manje usemuntu omusha ukulidla izwi. Yezwakala? Lidla izwi, ulifunde izwi. Kulibonga igama leNkosi. Allow God to equip you so that when time comes, iBhayibheli lithi nodadewethu omncane akanamabele. Siyokwenza njani mayicela? Engenamabele okuncelisa. You see? Now kuthiwa uNkulunkulu sekusizile, wakhula, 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 wakhula. Uma ufika isikhathi sokuthi nawe uyakhethwa manje, kuthiwa iba elder, awuqali into ongayazi. Awuqali into njani? Ongayazi. Ngoba sometimes la ebandleni likaKristu banayo tendency yokuthi sicabange ukuthi umuntu uhola ngoba esekhethiwe. Awukhethwa ukuze uhole. Khethwa ngoba umuholi. Position is not leadership. Leadership is not a position. It's a responsibility. You become responsible. Hallelujah. In spiritual matters. Yezwa, abathandekayo. And then when kuthiwa kuyakhethwa, kukhethwa abantu ngoba bakhona, ba-capable vele, bayayenza lento. Awuqali ukubuthi ukuthi kambe njengoba sengikhethiwe kufanele ukuthi. You are a leader before you are elected. Ukwenzela ukuthi nawe mangasakukhethi next time, akho nto esifaka bakuthola unjalo vele. Vele bakuthola unjalo. So ukuthi ngikhethiwe namhlanje, kusasa ngikhethwanga, cha. Angi-operate ngoba ngikhethiwe. Leadership is influence. I can influence God's people in a positive way. Njengo Paul, "Follow me, for I follow Christ." Oh God, baba, lapha ke sithandaza semakhaya. Amen. Why do we need prophets in the house? Ekumambela ama-point ngithandaze nawo. Bese emakhaya. Number 1. Prophets see the potential in small things. We need prophets because our prophets, they have that grace to see the potential in small things. Umprofeti ukwazi ukukuvuza uzuyibone into uNkulunkulu angeke ubungayibona wena. Kuyezwakala? Incwadi kaZakaria 4:10 kuthiwa, "For who has despised the day of small things? These seven will rejoice and see the plumb line in the hand of Zerubbabel. These are the eyes of the Lord which survey to and fro throughout the earth." So they can see potential in small things and begin to encourage you with, "No, don't despise the small beginning. You are going somewhere." They encourage. Number two, why we need prophets is because prophets are seers. Prophets are, they can see in the realm of the spirit. Kuyezwa, abathandekayo? They can see la abanye bengaboni khona. They can see the hidden operation of the devil in the house. Prophets. Alibonga igama leNkosi. Are seers. Kwesikhathi ke ilento yenza ukuthi bahlupheke bakukhonzwa, ibandla lingaboni lutho, likhuleke abantu bahlupheke because bayabona kuno wrong, kodwa ibandla liyaqhubeka liba religious, liqhubeka bahlushwa ukuthi into abayibonayo ibandla aliyiboni. Kwesisikhathi uthola ukuthi baze babe nento yokuthi kusho ukuthi mhlambe yimina nengi-wrong bakwethu, because it's like kubantu bonke it's business as usual. They can see. That is why the church needs a prophetic ministry from time to time. Amen. Number three, prophets can access God's thoughts. Amen. They know what God is thinking and they speak what God is thinking. That is why ke yilento yenza ukuthi abaprofeti isikhathi esiningi babe misinterpreted, ngoba bathatha kokaNkulunkulu. The Bible says. Imicabango kaNkulunkulu is higher than our thoughts. So they release something that is higher. That is why they are misinterpreted. Ngezwa, bathandekayo, it is not easy endaweni eningi to embrace a prophetic ministry. Number 4. Are we still together, bathandekayo? Prophets are used by God to release other people into their assignment and destinies. And then uyayibona kahle futhi kwi-Old Testament, uma ubona uprofethi nje, someone must be released. Hamuka uSamuel engena kwaJese, someone must be ordained. Yeah. And number 5, prophets are inspired. These are people with ministry and the inspiration. Ingakho uma nje kusindiswa abantu ngabesimisa, uma sifuna ukuthi bagcwaliswe ngamandla kaMoya Ngcwele, sibiza umprofeti. Umprofeti message yakhe ne-inspiration kuba easy ukuthi abantu behlelwe bakushumayela umprofeti. Ngiyabona senikhathele. Omunye uthi, "Ah, uyaphela igeneration." They are inspired. They are moved by inspiration. And once they get inspired to do something, a prophet, they are hard to be stopped. Sometimes they become violent because bayayibona lento, bayizwa. Those are prophetic people. Number 6, prophets, they fight carnality in the church. Carnality has been always a problem in mabandleni. Amen. Carnality means to be fleshly. Kezwakala? Not taking serious spiritual matters. Ingakho ibandla liyabadinga abantu aba prophetic to rebuke carnality in the church. Ngoba ibandla, especially ibandla maselidala, linayo tendency yokukholelwa kwinkambiso more than kuMoya Ngcwele. Ibandla maselidala linakho ukukholelwa kwi-tradition more than to the spirit of God. Kube ngazuthi ubuthatha ufaka umoya uzobhedisa izinto. Uyona something kunento engiyenzeke kahle ngoba manje ubasusa kwi-tradition. All the churches, they become satisfied, comforted with a tradition. Babe allergic ey'ntweni zikamoya. That is why prophets, they suffocate in traditional churches. They cannot operate freely ngoba i-tradition bounds them. Because abathandekayo, they cannot flow freely in a traditional church ngoba umprofeti is a spiritual person, one who wants to flow where God is flowing. Ola masha. Ela baba masoda. Number 7, prophets don't mind holy interruptions. Lento yokuthi uNkulunkulu amane interrupta inkonzo, iphazamisa. Abaprofeti, they don't mind about that. They like it. We call it holy interruptions. UThixo amane iphazamisa iservice khona. Ikhona, abathandekayo? Abaprofeti, they like suddenlies of God. The Bible says ku chapter 2 incwadi yeZenzo kwenzona kuthiwa, "Suddenly there came, glory to Jesus, a sound as of a mighty wind." Suddenly. So prophet like suddenlies of God. Ukuvela kaThixo ngendlela engazelele, engalindelekile. Prophets are those people who like suddenlies of God. Bathi bekhonza uNkulunkulu bathi, "Inkosi, vela." Noma ungavela ngengoma, uma uvelile nje. Vela. Nkosi, vela, vela. Bathi beqhubeka neprogram lapho abaphethe iprogram, oh, prophetic people bathi, "Vela Nkosi, vela Nkosi, vela, vela." Glory to Jesus. Once waphakama loya, wathandaza umthandazo ozwakalayo ukuthi unoKristu phakathi, abaprofethi banamathela lapho. Glory to Jesus. And when you try to stop that, you kill prophets, you discourage them. Hey, bathandekayo bami enkosini, nikhona kodwa? Nikhona kodwa? Prophets are river people, abantu bemfula. Nikhona, abathandekayo? IBhayibheli lithi ukhona umfula omanzi awuthokozisa indlu kaJehova. Abaprofethi, they like the rivers of God. Glory to Jesus. They get sick with the routine. They look for rivers. And when you try to stop the river of God in the house, you are discouraging them. These are river people. They like river churches. Bathanda la imfula igobhoza khona. Glory to Jesus. Nikhona, abathandekayo? Ibandla elingenamfula kaMoya Oyingcwele, prophets die. Ngoba abaprofethi baphile emfuleni. Asimeni ngezinyawo. Khala masho. Khethele. Riphakathola bahaya. Setha phala. Khala moshanda. I can hear the Lord is raising Elijahs of our time. Ngegama likaJesu. It's high time ukuthi uElijah aphume emkhetheni. Ngoba this is a prophetic season. Ngegama likaJesu enamandla. Can you close your eyes and lift up your hands? Mando zata pala. Kela mando ze. Kela mako sata pala. Can you open your mouth? Can you open your mouth and say something to God? Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Akhona amandla engiwezwayo. Akhona amandla engiwezwayo. God is raising prophets. God is raising prophetic people. The devil is a liar. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. You are ordained by God. Don't doubt it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are ordained by God. God is raising prophetic worshippers. God is raising prophetic preachers. God is raising prophetic prayer people. In the name of Jesus, nothing will stop the move of God over your life. Yes. I want to lay hands upon prophetic people. If you know that God is using you in a prophetic way, come run forward. Anda nozanda, rapandeze, receive it. Fresh anointing is coming upon your life. Yes. Ngicela ibandla lithandaze. At the back there. Continue to pray. Receive. Ngizwa amandla. Ngizwa umlilo. Shabata pata pa. Rakapata pata. Etapakatesh. Rapapa. Yeshada. God is anointing even your voice. Your voice will become a weapon in the kingdom of darkness. Ngegama likaJesu. Hoshana. Yes. Nanko mlilo. Nanka amandla. Nanko mlilo. Nanka amandla. Oh, mandla nasezola. Ngiyayizwa inkosi. Ngiyamuzwa mdala wey'nsuku. Elamaya kadaba. Elamaya baba. Elabababa. Ngiyayizwa inkosi. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Nangamandla. In the mighty name of Jesus. Uzawuprofetha into ezintsha. Kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. The devil is a liar. Kuzokwenzeka. Don't doubt yourself. The Lord has anointed you. Don't doubt yourself. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Oh, la ba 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 ba. God is raising an army of prophets in the mighty name of Jesus. God is raising the company of prophets in the mighty name of Jesus. God is anointing people. Ngegama likaJesu waseNazaretha sizawuqala sibone imibono. Ngegama likaJesu we shall see visions in the name of Jesus. God is anointing each and every one of us tonight. Izomlilo. Can I humbly request all worshippers? uNkulunkulu anikeze ingoma, please come forward. Play, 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 play. Shaba ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Receive a fresh anointing. Kira ba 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 ba. Shut up, Papa. Pray, pray, pray in the spirit. Pray in the spirit. Try to connect. Shatapakatakatapalesh. Shonamaya kadoza. Ngiyayizwa lento, ngiyamuzwa uNkulunkulu. God is upon you, my sister. Ngiyamuzwa, ngiyamuzwa umdala wey'nsuku. Ngiyayizwa inkosi yenkazimulo. Ngiyamuzwa u-Alpha no-Omega. Amafunga angajiki. Isiqalo nesiphetho. Eh, mama shandaba. Kedabada zoda. Shabada ba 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 ba. Ngiyayizwa inkosi. Yes. Ngiyayizwa inkosi. Yes. Yes. Ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa. Yes. Yes. This is a day of great things in your ministry. This is a day of great things in your ministry. In the name of Jesus, special anointing is coming upon your life. Maya Baba so. Kena Baba so. Shadaba Daba Kosadaba. Don't doubt the Lord. Hey! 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 Maya mama mama soda. Rapakato sadaba. Iyenzeka lento. Iyenzeka lento. Ngegama likaJesu. Iyenzeka. Don't doubt yourself. God has anointed you. Begin to operate and minister in the name of Jesus. Sizobonga inkosi. Sizobonga inkosi. Oh. Can you close your eyes? Want to hear if there are prophetic messages. I am a sodabaya. Fear not. Kodamando zandeli makunda indama handozi indikapala dosi andakapasi kelinda maso dabai kapa rakapandos elama asuka palamas. The name of Jesus. Glory to God. Glory to God. Glory to God. God is here. This is the season Yes. that I'm raising my prophet. Thank you, You Jesus. have suffered. You have been abused. You were silenced. Yes. But now I am raising you. Ngizoninikeza isibindi ukuba nithethe inyaniso. But you must be united. You must pray together. Yes. You must be united. Jesus. And support one another. Lamasho. You are stronger than tradition. You are stronger than religion. But you need to be united. Oh, Nkosi yami. Philani ngobungcwele, nivale yonke iminyango. USathane aniqhiba amandla ngayo. Be prayerful. Pray in season and out of season. Ndininikezile amandla. Oh God. Alabashana kabasu. Kasuta. Jesus. Jesus. I am your rock. Ningathembi mntu. Oh, Nkosi. Kodwa thembani mna. Ndiyoniphuzisa amanzi from the rock that is me. Do not rely on people, but trust me. I want to heal you. Those who have been hurt, your wounds are leaking blood. But I am here to heal you so that you finish your assignment. Nkosi. Nkosi. Oh, Father, we thank you for the word of encouragement. We thank you, Holy Spirit. Mkhonzi kaThixo, akucele wena uze ngaphambili, baba, usithandazele, usibongele. Bathandekayo, God is at work. God.